ngihamba ngase ngale ndawo eBhemolova bafuna ukuyibhemela khona lo ngoba mangifika lapha ngifike ngirelax. Mangifika lapha futhi ngifike ngirelax yabo ngihlala nomjidi. Mase ngiyabuza abanye lo bawuthula bafathi bayabhema ukuthi ngikusehamba kanjani ishock. Phendulo yedwa. Sihamba kanje sisho ngithi exercise ithi ngalo mjidi. Esitomfeza hayi no akakhuluma futhi ngithi akuthanga akwazi ukukhuluma Mase hamba kanjani bafethu. Ngithi awukwazi ukukhuluma ngithi okay right anginankinga. I'll relax yabo kuhlala lokhu bebhema ngibone umjidi ekuseni ngimthola lapha ngathi isigebe mase mina hayi awazi phela ukukhuluma mfethu. Ngithi mina alright. Mase kuqhamuka igore eziwu2 yabo. Zimali. Mase ngithi mina ngixefu usekanini. Ayibephenduke laba futhi besibuye kanje. Mase kuse uba wathi futhi usekanini ngithi mina inanga nomjidi. Mase nomjidi lo nanga. Esidomunye akakwazi ukukhuluma mfethu lo mase kuthi ubani ngeport futhi usekanini. Ayathula lo mjidi. Lo nalo umjidi uyangisaba lo yabo. Mase ngithi mina hayi ilo mjidi afese futhi akaye ngikhuluma amanga mfethu na mjidi. Thi wena mfethu mase sinomjidi. Xabe ngempama mfethu nomjidi. Xabe ngempama mfethu uba ukhulumile mfethu thu. Bafethu akahle bafethu angikwazi ukukhuluma. No, athi akwazi ukukhuluma from comedian to poet ayikho into engenze